Right, ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo sikubingelela ke kusihlwa kanti ke siza kuwe ke bukhoma uhlelo olungaqoshiwe lolu uhlelo ke esiza kuwe ke bukhoma usho ukuthi ke live mangabe sithi bukhoma sisho ukuthi ke live siyalibonga ke uthando bakwethu kanti ke njengalokho ke si live nje oza kwethu kuyibona abasididiyelela lolu hlelo nangokuhlanganisa nokuthi ke sibe khona sibe live emoyeni. Ubani lo Brazo Sondlo uphinde ke futhi ke afake nemibhalo leyo eyibonayo malogo yonke leyo nto leyo ebambisene noAsesipho Fiklen ukuyena ke owenza isiqiniseko sokuthi ke kuyakhanya nami njoba ngeinsundu ngempisholo nje ngivela kahle lapho ke ekhaya phinde ke futhi angishuthe ngamakhamera wakhe ibona ke oza kwethu ke kanti siza kuwe nje sizothi you are not alone yana mawuthanda sizokhuluma ke ngezinto ezithinta iGBV sikhulume ngezinto ezithinta ukuphila nokuhlala nje endaweni ngoba ziningi inkinga esezikhona ingane ezincane sijola nobaba abadala obaba abadala bathandana nezingane ezincane bayinikeza imali baseke beyibandakanye nazo ngokocansi sigcina izingane ezinye sezikhulelwa kuningi nje okwenzekayo nokubona nasemgaqweni noma ke emhosheni kunokugcina uthola ukuthi nezingane seziyalahlwa izingane bekade ezikhulelwe sifuna ukubheka ke iqhaza elibanjwe abezenhlala kahle noma ke the social workers ukuthi ke ngabe lihamba kanjani kunodaba ke futhi umama uJabulile Maseko asiphathele lona azosichazela nangenkinga ekhona kodwa ke ngithe nje awuhlale nathi sihlale nawe ngizokutshela ke mhlambe ngaphambi ukuthi singene nawe umama uJabulile Maseko ngeke ngithi ukurecapa empela sontweni ebesikuyo siyazi ke bakwethu silahlekelwe iqhawe bengingakaze ngikhulume nje ulive kanje ngokulahlekelwa iqhawe nje ngizoke ngithi ukuthi qaphaqaphu lapho ngikhulume ngikubonile sibonge nje nangendlela okuhlonipheke ngakhona mama Maseko sikunika ithuba ubingelele emphakathini wasethembisa naseyindaweni ke izungezile ngiyazi sebaningi abantu abasilandelayo la kuthembisa online Thembisa online news ungasichecka uma ukuthi ke ku YouTube ke siyayisitholakala kanjalo ngaleyo ndlela sikhona ku TikTok abantu abaningi banokubuza ukuthi yithi ayithi ngempela labo sikhona nakuphi kambe TikTok YouTube and naku X uBrazo usho njalo ukuthi siyatholakala lapha ke yithi labo mama Maseko good evening ake kunike ithuba ubingelele ngesikhethu ubingelela abantu sanibonani babukeli emakhaya sanibonani team uphambi kwenu uJabulile Maseko the founder and the CEO of You Are Not Alone Women and Family Center. I am a social worker by profession. Siyatholakala eMahukeng Extension, siyatholakala eEdenville Police Station, siyatholakala eSebenza Police Station, siyatholakala eNorthern Park Police Station. And our services are free. Oh yeah, umuntu nje udinga usizo ngokwezenhlala kahle uyakwazi ukuthi ke asizakale la kumama uJabulile Maseko sisenyangeni ke kaAugusta uAugusta ke inyanga futhi siyasithatha nje ukuthi inyanga ke yabantu besifazane ngabe nisaphatheke kahle basaniphatheke ngendlela eright ehambisana nohlelo lukaAugusta siphatheke kahle kakhulu mfanele uyabona mase siyadliwa sibuya kogeza nasemanzini imbuyo ashushu olwandle siphatheke kahle kakhulu singabomama nawunobaba okahle ovuthiwe ofana nobaba Maseko psychologically sofana nobaba Maseko nje hayi uyadliwa nje ufana nobaba Maseko yes baze badlowa abantu kudlowa kwasani bakwethu siyabonga asibongeke kubantu abafana nobaba Maseko the reason why simenshina abantu abafana nobaba Maseko ngithi sokhuluma ngezinto ezithinta ama-GBV so people kumele ba related to impilo esiphilayo so angikubuzi ngoba mhlambe ukuthi ngiyadlala or mhlambe siyachoma but I reality ukuthi we need to be able to reflect empilweni esiphilayo nabantu bazokwazi ukureflecta to ama-topic esiwaphethe mama Maseko namhlanje sokhuluma ngama-topic anzima kakhulu siphatheleni namhlanje ngaphambi kokuthi ngiyokhuluma indaba zasemsinga bese ke siyakhuluma i-teenage pregnancy ne-gender based violence today okuyitopic etrendayo kakhulu abantwana abancane bayakhulelwa mfanele bakhuleliswa abantu abadala okubuhlungu ukuthi ukhuleliswa umuntu okungabe umbiza mkhulu hayi nokuthi umbiza baba umbiza mkhulu akukhulelisa umuntu onjalo ukukhulelisa kanjani because umuntu omtrustayo umuntu omthembayo ukuthi whenever unenkinga uzoya kuye uthi babani banyana ngicela imali yesinkwa then yena bese uthatha iadvantage yokuhlupheka kwakho bese yakupregisa ungumntana omncane Mawukuthi ke uhlezi nathi la kuthembisa online ungasiphakamisela nje isandla
ayikho into engiyithanda njengokubiza amagama abantu abasisupportayo. It's very important kuthina. So mawukuthi ukhona ngizocela ke ukubona ke mawukuthi uphakamisa ke isandla sikwazi ukuthi ke sikubheke noma ke sibone ukuthi ke nawe ke ukhona uhlezi unathi la ukhona. Ufuna nje ukubiza nje igama lakho bese ke ngiyaxoxa singene kuyona ke itopic esiyiphethe kulolu suku lwanamhlanje njengalokho ke sikuyona ke ingosi ke noma ke uhlelo la sibheka khona ke naye ke umama uJabulile Maseko ke sibheke nje ukuthi ke ngabe kuhamba kanjani. Ungaphakamisa nje isandla mawuthi uhlezi nathi nathi sikwazi ukuthi ke sikhulume nawe. Ake senze kanje sikhuphule nje ibika bese ke ngeza sizoxoxa. Asifinde ke sikubingelele sikwamukela igama umfanele uPhenyi Bheshungi ngwakwaDzanibe Isibongo. You are not alone la kuThembisa online news. Uhlelo ke olubalekile engicabanga ukuthi ke ngiyayifisa abantu bekwazi ukushare ngoba i-information efana nale ilena abantu abaningi abayaye bengayitholi nanokuthi nje kunama social worker that you can utilize for free. Abantu abaningi bebengakakubambi lokho. Kodwa ke ngaphambi kokuthi sikhulume nge-teenage pregnancy, sikhulume nge-GBV, angikusho nje bakwethu ukuthi silapha endimeni kaMaskandi noma emculweni kaMaskandi siyabonga kakhulu uthando ke nilikhombisile nanokuthi ke nisinike ithuba sikwazi ukuthi ke sikhale sizwakalise ke ngempela nokuhlonipha iqhawe lethu uSicebe ke umfoka Dlamini uJSG ugeza ke sebegezile njengalokhu ke sibuya ke kwimpela sonto la besimphelezela khona eseyolala endlini yakhe yokugcina. Siyakubonga sibonile ke abaculi bakaMaskandi sabona osomabhizinisi siyakubonga lokho nje nanokuthi uhloniphekile kakhulu angikubalule bakwethu yabona kunaboza kwethu la kwezokusakaza ngabala nje ngithini iNewsroom Africa SABC ngayibona nayo sibuye sibone insizwa lapho uBhanyazile TV2 uKing Zoso kanjalo ne-ETV miningi nje imkhakha engicabanga ukuthi ke ibalekile kakhulu ukuthi ke sikubalula ukuthi siwuMaskandi abakwenzile lapha yana siye sakubuka saduduzeka ngoba kubalekile ukuthi sikubalule lokuba kwethu ngoba akuvamile kwandele bani kakhulukazi endimeni indima ke noma nje uMaskandi wethu into enokubukeleka phansi kakhulu manje uma sibona izinto zenzeka ngendlela ebesingacabanga ukuthi zingenzeka ngayo siyakubonga kakhulu nabantu nje nangokweseka nokukhalisa nanokuthi abantu besivumele sikwazi ukukhala siliphelezele ngempela iqhawe. Ngibonile nabakwa PSL Orlando Pirates kanjalo neKaizer Chiefs namanye amaqembu emidlalweni yabo bakwazile ukuthi ke behloniphe bekungaphe kwakuphi na ebesingakucela ngaphandle kokuthi abantu basivumele sikwazi ukuthi simhloniphe ngendlela abehlonipheka ngakhona. Ngibonile nginezingane ezincane izingane zesikole ezinye zingithumele ezinye ziza kimi lapha yabhonfanelo zizenza ama profile pic lokho okuncane nanokuthi kwesinye isikhathi umuntu if a person is mourning kungabe ukuthi mhlambe kuyabuzwa kanti lo muntu ubani kanjani yebo buza ngokodwa hayi ngokunyatha mhlambe abanye uma ngabe bebengamazi kulungile thina besimazi nanokumhlonipha njengenkosi yamagcokama sikwazile ukuthi ke sihloniphe kuze kufike egcineni nje nabo abaculi bakaMaskandi. Ngibonile futhi lapha emncwabeni besinabo abanye bezile kumina osisi nabo laphana nobhuti abathe basuka la endaweni yaseThembisa siyohlangana nabo ngaleya
lokho kusiduduzile kakhulu. Bengithi nje ngikudlulise lokho bakwethu ngoba kuyinto ebalekile. Uma ngabe singakukhuluma washo njalo mama Maseko kufanele sikudlulise ngoba uma ngabe ngingakukhulumi kuzongilimaza ngelinye ilanga ngoba yinto ebeseduze kakhulu kumina. Umfowethu lona ngikhumbula sisemcimbini wakhe walapha eCarnival sasikade sifonelene noma saqala sahlangana emcimbini kaShwiwe ngathi ha mfowethu wena unenamba yami ungakwazi ukukhululeka. Kwase kuba nezinkinga engakaze ngixoxeke lapha sagcina singakwazi ukuthi ke singene kanti bamthathela ifoni ngoba umuntu olungile babazi ukuthi hawu ukhululeke kakhulu kodwa ke wagcina kuhamba kahle yonke into yakwazi ukuthi ke ihambe ngokohlelo. Kubalekile kakhulu siyakubonga lokho mama Maseko. Okwenkosi yakamagcokama kusazothatha eside isikhathi ukuthi sikwazi ukuthi sihlambuluke kahle noma sikwazi ukuthi sihile ngoba umuntu ebesimkhonzile kakhulu kodwa ke sidlulele lapho silana namhlanje. Naku sinenkinga bo. Naku phela sinenkinga. Sekugcina manje sekungathi into evumelekile into ekufanele ngabe yenzeka. Sikhuluma ngani masikhuluma ngeGBV kodwa yini manje sibone obaba bekhulelisa izingane ezincane. Yini sibone obaba kujwayeleke emehlweni ukuthi begcine bethandana nezingane ezincane. I-GBV imfanele ukuhlukumezeka komuntu because of igender yakhe. It doesn't matter ukuthi umuntu wesifazane or umuntu wesilisa. Ayina race, ayina color, gender based violence attack anyone. Ayina age again. Yes. Into ebabhlungu kakhulu ukuthi sibona abantwana abancane bakhuleliswa obaba abadala. That's emotional abuse because abantwana laba psychologically they are not matured ukuthi bakwazi ukwenza ama decision are right as abantwana. You know kunalento abathi indlala ipoverty. Ipoverty inkinga kakhulu ngoba if umuntu akunikeza imali yekota nje kuphela then wena umntwana omncane ucabangela isisu sakho awusacabangi ngengqondo ucabanga ngesisu ucabanga ngokuzwa ithumbu ukuthi liyakhala then ubaba lona akazokunikeza imali yekota then uyajabula nawe na ujabula uyakutshela ukuthi iya ekamereni naye of which into engase right kahle then that's exploitation again okumele ukuthi ireportwe. If uyibona ungumuntu omdala ukuthi nangubaba umisa imoto enkulu engaka kumntwana ona 13 years kumntwana ona 14 years report it. That's abuse, that's emotional abuse, psychological abuse, financial abuse. Iyo yonke le abuse ihlangene iyahlangana iyalinka. Yeah. Kunento eyenzekayo mama Maseko la abomama noma obaba abazali sebeyazi bayazi ingane yala ekhaya ino 15 years ithandana no baba wakwabanibani. Kodwa it looks kunormal. Inokuhamba ingane kuthiwa ilahlekile ireport ekothembisa online. Ibuye ingane kuvele kuthiwe nje ingane sitholile safe. Kube kuphelile. Kodwa kube kwazeka ingane beyihlalele ngale ya mhlambe ngaba kothafeni eVusumuzo rikowela Mlambo. Kuyaziwa ingane ibika umuntu omdala wayenza isilo sengubo wayitika ngengane. Kube kuphelile futhi ayikho into engenziwa. Akuvulwa cala ayikho into eyenzakalayo. Sikuphi kahle. Ukulimala kwengqondo, ukulimala kwesizwe. That means ingqondo zethu zilimele kakhulu. That means impilo zabantwana bethu sezizo affecteka because thina silimele psychological. We are unable to think. Sicabanga only ngesisu, sicabanga only ngendlala ukuthi ngilambile irent izobhadalwa then nangobaba omdala lona uzokwazi ukuthi abhadale irent sikwazi ukuphila umntwana lona makaqhubeke naye na umtholile ukuthi baba bekalele nomntwana as a mother awusacabanga ukuthi because you reported this issue at the police station or to the social workers. You think about imali ngibhadale otherwise ngikubophisa. Then sekugcina kuba ihabit ukuthi wena you are selling umntwana wakho then as a mother you need to be arrested. If umuntu abona ukuthi wenza into enjalo kwamele uboshiswe because uhlukumeza umntwana ohlangana naye ubaba lona omdala ukuthi nihlukumeza umntwana noyithu kwamele niboshwe because umntwana lona she's unable to make informed decision because umqondo wakhe mature usakhula umntwana usengakakhona ukuhlukanisa right no wrong. Wena as a mother or as a father you need to protect that child then kuba nguwe obonayo ukuthi kose uthathe ilokho nje
isitho sakhe sangasese because yena akakwazi ukusicabangela. And remember, we are teaching abantwana bethu ukuthi respect umuntu omdala, and asizange sabeka i-limitation yale respect ukuthi how do you respect lo muntu omdala as a child, ukuthi and nalento ukuthi singama-parents ukuthi sikhulume nge-sex kubantwana bethu is difficult. I can just say kumbala omnyama it's so difficult, kuba itabu ukuthi uva umama khuluma ngomntana khuluma nomntana ke athi phela isex into enje, but hayi, so you are teaching umntwana ukuthi vele kwamele ayolalana ka. No, you are educating umntwana ko to be able to make informed decision. I-decision uzoyithatha lokho ukuthi uyazi ukuthi if ngivula imilenzo yami lana indoda ingena ngaphakathi kuzovela umntwana at the end, umntwana engingamfuni right now. Then we need to teach abantwana bethu ukuthi education is a first than abafana, than ukulala nabafana. And the limitation is ekhona lana ukuthi umtshela umntana ukuthi yes umuntu omdala can send you to the shop, but angakuthinti la umalume angakuthinti la, it's not allowed. Le private part ngeyakho, it's for you to respect it ukuthi uyivale. That's why i-private vele siyifihlile. So ukukhuluma nje nabantwana bethu ku difficult as parents. Again yona indlala isibulele kakhulu eSouth Africa. That's why you see abantwana abaningi baba pregnant, sibona abantwana badampa. Uyazi ukuthi mangibuka nango kwesigaba somntatheli ngilo ngaqala, maningi amacala okuvele kuthiwe uyasuspectwa lo muntu for rape, jikijiki lo muntu sesizihlalele naye lokishini impilo yaqhubekela, kuthiwa hayi akubanga nobufakazi. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ingane yakhulelwa kuphele kanjalo. Ngikwenzele nje example, kunodaba esalikhuluma ingane ishonelwe ingane lapha, ngazi noma yeno 15 noma yeno 14, sasiswe cover story yeno 14 15 kuphelile namanje lapha kwakuyini Indian ndawo le extension emqansa or kukuphi ngale yangasebhorweni abantu kuphelile, futhi uyabona ukuthi akusobuye kube nento eqhubekayo. Ziningi ingane ziyahamba ziyaduka, ingane ibinomalume uyadelala nayo, sekuphelile ke ibuyile ingane esekhaya, wena thatha hamba esikoleni sekishayile. Amacala avulwayo we-rape noma amacala okunukubezwa kwezingane avulwayo, uma sekiwe emakhoti umuntu usephumile kuthiwa kunabufakazi, ubufakazi kusuke kungekho ngoba akekho umuntu ozofakaza la, kwamzali akanaso isikhathi ukuthi kwenzakalani. Unzima kangakanani umsebenzi wenu njengoba na ama-social workers, ngoba uma kiwe court kufuneka ubufakazi laphaya. Mangase ngibuze nje manje ngithi ayingakho amacala we-statutory rapes. Yezwa statutory rape ayingakho ama-conviction for statutory rape. Ngiyimi nje ngumfanelo nje, hayi ukuthi ngoba nginganaki, kodwa angikhumbuli ngizobika ngokuthi nanga umuntu convicted for only namhlanje ngibonile u-detective Kwenaite will also go to that matter. Siyabona kunomsebenzi wenzala. I'm not saying akwenzeki, but ngisho ukuthi kuyacathulwa. Yini kube nzima kangaka mama? It's our system. The system is destroy mfanelo, because as social workers we can go and report the case. Sime nomntwana because working kakhulu ne Department of Education. Sime nomntwana court sambe naye simsupport, but at the end uthola ukuthi bathi abaseshayo abakhonanga ukuthola i-information right. I-system yethu is failing us as ama-social worker, is failing us as umphakathi, but we are trying. Angeke sithi because the system is failing us bese siyathula. We will fight. Mhlambe ke uke wakhuluma ngokuthi kunodaba olwenzekayo enelibekayo. Tell us about that. What is happening? Demakhuluma dala ingane asizikhulume lezi zinto zivele emphakathini, siphinde futhi uyazi i-GBV ingichaza ngani la eThembisa Online, because that's the only thing esinombono ngayo eyintweni ezikhulunywa abantu. Mina ngiyakwazi ukusukuma njengomfanelo ngithi asifuna i-GBV, kodwa mawungathi uyabheka izinkingeni ezikhona eThembisa nase-Ivory Park, iyona ke futhi lento ehamba phambili, iyona ngisho kuthiwa kunamacala ema-police station, iyona inkinga ukudlula zonke ezinye izinto. Kusho ukuthi yini esingaze size sithi siyayenza? Yazi mfanelo into ebhlungu ukuthi siyabona. We have eyes, you can see ukuthi
umntwana ona 14 years there's something echangeayo empilweni yakhe, kukhona into eyenzakalayo as umzali. Uhleli endlini uyabona ukuthi umntana wakho sowuchangile, sobuya nama-cellphone adurile, sohlala adla amakota la endlini akasadli. Uthini as umzali na ubona izinto ezinjalo? Njengamanje ayisuka ku-social media kunale case etrendayo yomntwana ona 14 years khona la Thembisa oreje umkhulu ona 66 years. Umkhulu lo mdala even nakimi nje, I cannot say angeke ngize ngideyithane nomuntu ona 66 years. Umkhulu mdala kakhulu, umuntu okufanele ngabe uhlonishwa yilengane, umuntu okufanele ngabe uprotectwa yilengane. I think as Thembisa because sithi enough it's enough eThembisa, enough it's enough eSouth Africa. You know, government, Department of Social Development ubhadala abantu abaningi, ama-social workers amaningi, ama-NPO amaningi to help fighting this issue of gender-based violence. I think this is our time to showcase ukuthi sikhona eThembisa, we are here to stand with lo mntwana omncane odlenguleyo lo baba lo. Angeke ubaba angitshele ukuthi umntwana lona uthandane naye bavumelene. Angeke umntwana ona 14 years aconsente kumuntu ona 66 years. And if I see my child, no baba ona 66 years, ona 14 years, I can say just, maybe baba ufuna ukumthuma, not ukuthi baba ufuna ukulala naye. So this is a no. We need to stand up as amaThembisa siyolala pha ecourt ngeyi-20. Ngibone itrend ethi ngeyi-20. Kushuthi unobaba uyovela enkantolo. Uyovela enkantolo ngeyi-20. And if kukhona abo-magistrate balalele njengamanje eThembisa, ake sibambisaneni as stakeholders sikwazi ukulwa nalempi ekhona. Because if it's not your child now, tomorrow kungaba umntanakho, don't act nase into ingakuwe. It's your chance ukuthi uyistophe lento ingaze ifike kuwe, ingaze indlondlobale, basho kanjalo ngesizulu ngithi indlondlobale igcwale eThembisa ukuthi it's okay. Let us not normalize ukulala nabantwana abancane sengabo baba abadala. But again mfanele we can look also nale yabo sugar mama. Yes. Because now we have abo sugar mama, abo sisi abadala abangangami abasayifuna intanga zabo. Sibafuna abantwana abancane. Uyayibona ukuthi lento like psychological, I think umhlaba bantu balimele psychological. Ake sibuyele back sizibuke senze introspection. If uthandana no sugar daddy ungumntwana, go back, think about it ukuthi yenzani kuwe. Wena baba, think about future yomntwana oyimoshayo. Wena mama othandana nomntwana, sugar mama, we have abo sugar mama bathenga abantwana ama-cellphone. Think about future, whatever you are doing psychologically kulo mntwana okufanele ngabe uyafunda manje ufocuse nokunelisa wena ey'ntweni zakho ezi-private. Yeah. So singabuka amadoda kuphela nabo mama, yazi seyi-trend lento le iyenzeka i-trend. So guys, let us fight this as amaThembiseni. Usakhuluma kanjalo nje asikubonge kunowesilisa ogama lakhe uThabang Mugapane. Usewutholile ke ukudilika jele lento sithi life sentence. Siyabonga kakhulu to a dedicated member we South African Police Service, Detective Warrant Officer Kulube Kwenayite. Siyabonga kakhulu ngomsebenzi ke asewenzile. Siyazi ukuthi ke ugwetshiwe lona ngaleli cala usekwenzile ke kuningi kwenayite maningi. Ngiyazi nokubambisana nomunye uDetective Thabiso. Ngathi they are making strides and I'm happy ukuthi kancane amagama abo ayavela. Sengathi ke singabalekelela siba support. Leli cala lenzeka phakathi kaDisemba ngoDisemba wango-2019. Lithinta intombazanyana eneminyaka ewu-15 ngaleso sikhathi yayino-15 kodwa ke futhi kuyavela la ukuthi mentally umntwana ubengekho stable. Kusho ukuthi bekuthathwa advantage la. Kubuya ukuba wayehambele umndeni evakashela eMangweni eduze ke neThavela. Lo baba lona waphuma eThavela ethatha lengane kanti usewumuntu oyoyenza isilo sengubo ndawana thizeni emzini waseLiliba. Nakhona wacela ubaba walelo khaya ukuthi awunginikeze bana lokukhuluma ke kuthiwa nginikeze stadium. Yayizwa leyo nto leyo. Ebe esho ngengane encane eno-15 years. Ngaleso sikhathi ke uDetective ke walilandela ke lelo cala kuze kuzoba manje. Lona ke wesilisa
uneminyaka engu-36 ugcineke ngokuthi ke aboshwe wagwetshwa ke njengoba lokhu ke etholakale ke enecala enkantolo ke yemantshi nge-6 zikabanina zika-August. Siyakubonga ke lokhu ke kukhulunywa egameni laloyo oyibamba lika commissioner wamaphoyisa ngaphansi ke komkhandlu udolobha wasekuruleni kodwa la ku South African Police Service ophinde kabe ngumphathi steshi samaphoyisa lapha eIvory Park ubrigadier Mbongeni Ngcobo. Siyakubonga kakhulu siyabonga nakuye ke uCaptain Neldas Khobela ngokuthi asishicilele lolu daba. Ngicabanga ukuthi uBrazo udaba ngazi noma uselifakile uzokwazi ukuthi asifakele lona nangale yafuthi ke enkundleni mhlawumbe abantu nabo bayibukele lolu daba. Indaba ezifana nalezi zithini kunina mama Maseko awi kulonyaka kuba once in a while singathini singayinyakazisa kanjani lenqola ibuyela back ku system yethu yes ukuthi amaphoyisa ayawenza umsebenzi wawo ayabamba abantu then bese sebafika ecourt uthola ukuthi I don't know what is happening lapha ecourt. So if singakhuluma no government wethu ukuthi asicheckele ukuthi what is happening kahle kahle ema court, because you cannot say gender based violence we declare a crisis then ungayenzi I follow up to see ukuthi is there anything enzakalayo now to change the situation from crisis to zero. We want it ukuthi iphele kungabi singalokhu sithi hayi at least yehlile kancane. Our government must do ipart yakhe nayo ukuthi ayenze I-follow up, angaze aqashe ithimba lakhe la research to check what is happening ku system yethu. Why abantu tholakala ukuthi badlengulile then after bayaphuma ejele, because siyawenza nathi wethu umsebenzi we educate the community. If usingabambisana neSAPSI namanye ama stakeholders sichubeke silwe lento lesi ayigcinene singayiwina mfanele. And again iba ibhlungu ngoba nayenzeka gender based violence kakhulu yenzeka phakathi endlini in our home environment. Uthola ukuthi malume uzoripa umntwana lo omncane lo wentombazana umshana wakhe khona la, then sithi insila zasekhaya uyivalele ayikhulunywa kanti ene ukhohle wena mama ukuthi yes ungayivala uyinyathele so lo mntwana ukhula nesilonda ukhula neanger uzoba raise njani abakhe abantwana ona kakhula aba pregnant. Some of the people abalahla abantwana edradini it's because they thinking about the future ukuthi yelo mntwana uzokhulela khona la kule environment ebhedayo lena engiyo nami naye baphinde bamenze so rather ukuthi ngembulale kusese eliziningi izinto ezenza ukuthi abantu balahle abantwana. So ukose singajaji abantu as social workers as a community, but again we are not condoning ukuthi lahlane abantwana. Kunama child welfare abathathayo abantwana nangabe ubona ukuthi maybe udlenguliwe as umntwana then umntwana awusamdingi uya e-child welfare nasesibhedlela uyakwazi ukumshiya umntwana usho ukuthi hayi nangomntwana ngimthole ngendlela eziso angeke ngikwazi nokumbheka yebani nangakhona ukubheka umntwana uzosho ukuthi hayi ngicela ukuthi omunye ozomfuna umntwana nimnikezeni umntwana. Kunabantu out there abafuna just loyo mntwana ukuthi bamhage, wena uyamthola uyamlahla umjijele idradini udliwa izinja unembeza wakho usazophila yiphi impilo ulahla umntwana sona. And remember whatever you are doing kulahla umntwana you are traumatizing the society, you are traumatizing us as a community, not wena wedwa. But anyway ngeke uhlale kahle ngeke ukhule kahle ungumntwana ulahle umntwana okungowakho. So ama welfare ama social workers akhona nasesibhedlela amshiya umntwana. Ngiyabona kunabantu abasibukayo ngiyazi abanye abathanda ukuphawula sino Murungwa uyaphawula la uthi ke wakwamnguna uyaphila phakathi wayo uyaphila sihlobo sami uthi hayi siyabonga kakhulu. Ayikho into engijabulisa njengabantu bakamnguni ngoba yibo kuphela abantu engikwazi ukureacta ngeheart mangi online yabo ngoba phela izihlobo zami Izihlobo zakho so ngiyakwazi ukureacta ngeheart anginankinga akukho la ngisuke ngizophazamiseka khona. hayi kungcono Yabona. But our topic is sensitive angithi mfanelo so abanye abantu bayabuka bayayizwa le information esikhulumayo. We are requesting them ukuthi even though wena ungareact please share the information nabanye abantu abayidingayo ngoba unabantwana khona lapha endlini bayajola share I-information oyitholayo lana ukuthi
kunama option yesekwenzakele bakurabile you are pregnant but awumfuni umntwana then wenza kanjani ungamlahli umntwana esitradini and again you can go to the clinic after i-rape. There's something abangayenza eclinic ukuthi ungabi pregnant. There's something abangayenza eclinic ukuthi ungatholi ama-STI or ungatholi HIV. So ziningi izindlela. Don't wait until i-damage yenzeka bese uthatha umntwana umlahla. Ya nanokuthi ke seziningi izinto ezenzekayo sinokubona nje egangeni uthothi kunezingane ezilahliwe nayo yonke le nto leyo. Ngicabanga ukuthi ulwazi olungekho. So kwesinye isikhathi noma ngabe mhlambe awukwazi ukureacta, awukwazi ukuphawula, awukwazi ukushare ngoba mhlambe kuzoba ngathi uhambisana nalento lo mlayezo usensitive kuwena. Xoqaphela nabo nabanye abantu ushintsha impilo lento esiyikhuluma la si dedicate isikhathi sokuthi sikhulume ngayo kungabe nje izindaba kuphela ingakho sihlezi phansi ingakho sithatha very serious. We having a sit down conversation sikwazi ukuxoxa ngaso letha futhi a professional social worker. Mama Maseko i15 i20 i25 the last day of a month iGBV iyaqhubuka lapho ngabe nemali necontribution mhlambe kuGBV sisenze njani sigwema kanjani ukuxabana size gcine kunamacala abikwayo. Hey yabona imali hey iyo kakhulu eba yiproblem iyo kakhulu that's why sine gender based violence engaka eSouth Africa is because of imali. Uthola ukuthi yahola nge15 now uyahola abomashonisa ama-loan bathatha imali then wena esalayo uyabona ukuthi wenza njani uyahamba etshwaleni or uyahamba uyothenga phela ngithi kunalabo sisa abadayisayo then uyahamba uyothenga ekubeni endlini kwakho akunakudla. Vele that's when kuzoqala ingabano phakathi endlini. Communication iyafuneka nangabe uyabona ukuthi kune shortfall emalini awunamali kahle this month, communicate with your partner and again let us help one another. Nangabe mfanele uyasebenza nomuntu wakhe endlini uyasebenza ncedisanani bambisanani nibone ukuthi yini eningayenza together ngemali. If ni communicate nisho ukuthi hayi this month i-budget ime kanje sizosebenza until so angeke nilwe nazithi 15 20 ngoba nizobe niyazi ukuthi nizokhipha u10 rand nithenga isinkwa, i20 rand nithenga impuphu, 30 rand inyama then niyazi ukuthi esalayo okay akamfanele uyahamba uyakhona ukuzijabulisa the way uyafuna ukuzijabulisa ngakhona ngoba akuvalwanga phela ukuthi sizijabulise but makube zonke izidingo zasendlini ziphelele abantwana babhadalelwe school fees i-transport ibhadaliwe. Yeah no it's a tough one. Njengoba ke nama social worker ngiyazi ukuthi ama services wenu are free and are private. Ayikho into engihlonipha njengomsebenzi wakho Mama Maseko. Ngisengisebenze kakhulu nawe maybe for the past 4 years ne ngisebenza nawe angikhumbuli la kuthiwa sihlezi phansi ungixoxela ngeenkinga zabantu lutho nikumanager kanjani lokho ukuthi nibe at that level of being discreet and professional? Eyana you are not alone. We are trained professional social workers. So sitrainiwe ukuthi yonke into esiyenzayo it's private and confidential ngeke kutholakala ukuthi so khipha inkinga zabantu uzikhiphela ngaphandle. And umuntu nakeza azo for counseling we are signing a consent form ukuthi you are giving us a permission ukuthi sikucancele and your secret izosala khona la. Nayiphuma that means ikhisho nguwe wayetshela umngane ukuthi hayi mngane ngibuya lapha for counseling because knowledge yashare ngithi. So asikwaleli ukuthi wena uzikhiphele indaba zakho but thina as social workers aziphume yana. If kwenzeka kutholakala ukuthi iphumile you have a right ukuthi usireport ku council yama social workers. Yes. Because ngike ngibuke na kwesinye isikhathi ukuthi kuze kunezitori sike sihlangana estoryini mina nawe ngibizwe abanye ngihlangane nawe ngibe ngisebenza nawe. That's how professional you are. You don't just say hey naku kunendaba yetsanibe khapha sihlangane sesilapho usuthi awu nawe uyitholile lenkinga bese uyas-advise sikwazi ukuthi siyibeke nathi ngendlela ehloniphekile. Ningathini nje kubantu ngiyazi ukuthi you also have ama event enikhona eninawe enizama ukuya emphakathini nikwazi ukuthi nikhulumisane nabo. Is there any event eninayo nitholakala kanjani nama social worker nikuphi ama services wena hamba kanjani?
Okay, sine-event yabomama. Ngithi inyanga yabomama si-celebrate abomama. Yes. Celebrate imbokodo. On my side, I'm saying I'm celebrating ama-flowers womhlaba without abomama la ngaphandle ngabe kubi la ngaphandle. Uyabona uNkulunkulu the way asidale ngakhona uyabona ukuthi ama-flowers lawa siyakhanyisa emhlabeni, so without us abobaba abekho ngithi. So we celebrating abomama, sizobe sineziko women empowerment indaba. Okay. Iziko iqhamuke kanjani ke, you know, emakhaya ngithi kubaswa umlilo abomama bahlangane bapheke. Nabapheka kuba khona izindaba abayixoxayo bayakhana abomama lapha ezikweni la bashiswa khona ilebhodo. While bashiswa ilebhodo bayakhana bafundisa nalamantombazanyana amancane ukuthi kuphekwa kasona ufaka utswayi, ufake amanzi, ufake impuphu, ugoqozise then bese kuba yipapa. So ila siyopheka nakhona singabomama financially ukuthi awunikeli ngomntana wakho wentombazana just because you need imali. Abomama bayavuka bayasebenza. It doesn't matter ukuthi ufundile or awufundanga kule session esizobe sinayo because ama-skills esinawo maningi. Abantu abazofundisa baningi khona lapho kuyobe kufundiswa ngabo peace. I-peace izobe ukuthi endlini wenza njani ukuthi kube ne-peace because if sithi asifuni i-violence sifunani, sifuna i-peace angithi kuzoba khona abo-advocate abazosifundisa ukuthi nase ukhona kule situation le environment e-gender based violence, maybe uneyimali eyiningi indoda seyakuhlukumeza, you want out as a woman, kwamele ube nesikhwama la ufihla khona imali angithi. Okay. Yeah, exit plan angithi. Yeah, ukuthi ungathi nawuphuma la uthi nawuphuma la ngizophila kanjani. As umama kuzobe kukhona ubayitseng rangata ozobe akhona lapha azofundisa abomama. Ngiyanithipha njalo bomama. Uzani kuleziko kuzobe zibondiwe kunama psychologist. Niyofundisana ngokulondoloza imali. Yes. Yeah. Kunama psychologist azobadila ngengqondo yomfazi. Kuthi nase kusona kule gender based violence wenzani besides gender based violence like elifini ezimene siba nazo bo trauma ekulahlekelwe nomuntu omthandayo mfanele njengoba ulahlekelwe umuntu omthandayo, you need ukuthi uhile so that ungazoba violent khona la ndlini la khona ngoba uzosuka ulimele. Kunama psychologist, kunabo pastor, bakhona bo chaplain, bamaphoyisa lapho abo pastor bamaphoyisa abazositshela ukuthi i-healing itholakala kanjani naso ulimele ungumuntu wesifazane. Kuningi okuzobe kukhona lapho zibondiwe kahle kahle, you know, zibondiwe. Ihamba kanjani imininingwane nikuphi ngasikhathi sini, amathikiti atholakala kanjani? Sise Greenstone Redemption Church. Hayibo ikhuphukile class liphezulu kakhulu. And then attire iphezulu kakhulu. Please uzigqokele kamnandi. Mina ngithanda ukugqoka kahle mfanele ngibe muhle ne. I think if ugqoke kahle uba muhle nengqondo yakho iyajabula, iyazini kuyachange, kuba khona into echangeayo uthi nawuzibuka uthi this is me. Yeah. Then this bese kuyachange yonke into, ukuhamba kwakho kuyachange, uba happy inside. Then wonke umuntu ozoba around you uzoba happy because wena uzobe ugqoke kahle. I-attire ke it's elegant. Angibuza uNonjabulo athi mama elegant. Azukuthini mont Ngathi elegant. sisi elegant. Nami ngimgugulile gugula nawe uzombona ukuthi usho ukuthini. Ngigugule nama. Yeah, elegant. Uyakudleka lokho. Yeah. Asisiphu vele kuhleke ngazi mina. Elegant ke sigqoka kahle. Kuzobe ngo-9 nge-28 Friday leyo. Stylish. Yeah, kuzobe khona abo finance, simple, ama-bank, stylish. abo ABSA, abo Standard Bank nje woza kuningi nje. Yabona zibondiwe this time angiya level. I think in the terms online izobe khona ne. Yeah, definitely. Ingake? Ngeyingake? Nge-28 nge-Friday. Yeah, bafethu niyeza, please be there. Make sure ukuthi niba khona nakanjani. Yeah. Sithembisa online. Niyoshutha labo mama bahle lapha. Yeah, make sure nomhawu nimbiza bekhona naye. Niphelele nibe la nenze sure siyababona bomama. And event yethu free mfanelo just mabalethe ama sanitary towels because we're trying to avoid abantwana bethu ukuthi bajole nabo sugar daddy. Ukuthi we are preventing a teenage pregnancy too. Yabona? Siyasebenza. Mama Seko, thank you so much. Nise Greenstone kuphe church? Yeah, Redemption Church. Redemption Church eGreenstone nge-28. So besikhuluma isilungu mara isiZulu sobe sikhona Ngizobe nikwetiza lapha.
Ezwa umama sekuthi bazobe begwitiza bakwethu lizithini ikhathi hayi ngicabanga ukuthi sesikwazile ukuphusha okuningi yabona bafowethu makukhona esikushiyayo nizosazisa kodwa ngicabanga ukuthi kulokhu ke besikuphethe kulolu suku namhlanje besikhuluma ke ngekuthi you are not alone Women and Family Center inhlangano yala ithembisa khona la eMahukeng eyasungulwa umama uJabulile Maseko a professional social worker making sure ukuthi ama services wabo bawaletha emphakathini utilize these services ngiyaye ngijabule mina abantu mabesihlupha bekhuluma ngokuthi ngicela ungiphe leya number yaloya mama loya mama I'm happy ngaloko noma ngabe kuthiwa uyi1 umuntu ngenyanga but the fact of a matter ukuthi into esikhuluma nomlayezo esikhulumayo uyakwazi ukuthi uzwakala emphakathini baningi abantu ngisho noma ngabe kuthiwa usenkhampanini there's a lot of ama companies nje manje amanye awaholela abantu abaholile abanye bayahlukumezeka emisebenzini just go for counseling ngoba umfanele uthi uyamthinta umtholi kanti mawubhuka counseling uyakwazi ukudila naleso simo ngoba kubhlungu ngempela ukusebenza ugcina ungaholi yabona nje nawe uzibona ungasemuntu kodwa ke nathi sithembisa online siyayilandelela inkinga zabantu abasebenza bengaholi abantu abahlukumezekayo emisebenzini sikubhekela ukuthi ke khamba kanjani bomama Maseko they always there ukuthi ke bekwazi ukuthi ke belekelele bengazi ke nanokuthi kanti njengoba nathi siyabantu abaya bezobhlungu ngezimo zempilo siyakudinga ukuthi sihlale sivele ngakunina sitshela ukuthi hayi khululeka siphethe lento sikahle kanti ngaphakathi thola ukuthi ke konakela igama lami ngingumfanele uPhenyo Ibheshu ngokwaZanibe isibongo ukuthembisa online angihambi ngedwa bakhona ke oza kwethu okuyibona abasididiyelele lolu hlelo mina okwami nje ukuhlala ngikhulume kodwa abafowethu ibona benza ukuthi yonke into yenzeka asisipho Figland insizwa ke mangabe ke igudla ngale ya bayibiza ukuthi uSticks bese kuba ubanele uBrazo wakwaSondlo ibona abafowethu esinabo la mama Maseko thank you so much ngikunika ithuba ngifuna ishow ivalo uwe namhlanje ngqi sitshele nama contact nikuphi kwenzakalani sengivalelesile Okay, thank you so much babukele emakhaya. I hope information enitholile today nizoyindlulisa and fanele bayafona shame bayafona bathi inamba basithathile kuwe siyabonga kubo bonke laba basithintayo abafuna ukuhila if wena uhilekile that means uzohila abanye bantu siyatholakala ke mahala Our services are free. We have social workers, Emma Police Station, Northern Park Police Station, Edenvale Police Station, Sebenza Police Station, and also Lamahukeng. Then it's only by appointment. Lamahukeng. Please call this number 063 991 1274, 063 991 1274, 010 065 1733 010 065 1733 bese ningakhohla ke ukutshela nabanye ukuthi mabeze i-event yethu free of charge for transport abafuna transport ngicela ningicontacte and ukudla kukhona kuyatholakala angithi ukudla kukhona kuyatholakala khuluma khululeka no ngisho ukuthi angithi okunye kufanele ukuthi sisuthe before sikhuluma sizokwazi ukulalela kahle ngihlezi ngitshela abafowethu mina asithi sixabana sibe yebona sizobuye sikubone okunye so angisho ukuthi nizobe nize lokudla nizobenzele i-information nizoyithatha i-information ni-assist nabanye abantu. Thank you so much for listening to Thembisa Online. You are not alone. Yana. Thank you.